no abusers, verbally and physically so. Because mama alithatanga indawo enosifundisa sebancane. Siyaza sithatha sijidile kanje uthi usisi Ntombi uzowasha izitsha. Teach them to take responsibility of their own mess. So they mustn't bully the senshakile. It's bad than a mother. Tatakatun teacher lapho ukhumbula ukuthi afunde so mama uthi sithathula namasokisi ahanje ngathi bathatha wabala. There is a place for everything and everything in its place. Amen. What are they? What are they? They share, but I'll go down there. I'll go down there. Now we are seeing. Celebrate habit. Simply say, we cannot be better fathers without you. Siyaba appreciate obaba, ukuba kwaba role model wethu. Biblically, akukho la ukuthi fulani sithani sigubhe losuku. But the Bible, it strongly emphasizes honoring the fathers. Sifundile Exodus 20 verse 12. So man is honoring obaba bethu without only gifts. I'm not saying what are the old show to be clear? What the central parts of the name? Unkulunkulu Ephesians chapter 6, we make it all by the family. Put it God first. Which I love not. At Christ. At man. Let's say wife. At children. At children, obey your parents. Parents, do not anger your children. Wives, submit to your husbands. Husbands, love your wives. Bese ukuthi ku-22 years abangawuthanda abantu abaningi ababhekene ngakho umsolo. Love, submit to one another. Then, you submit. I-demonstration yethu akuyenza njalo. Utabona umzela mohamba ungaje unenyawo endina ngithi akwazi ukuhamba. Ngithi lit bando ba combine. That's the way. Yes, mama. I also support you. And ngoba umntana ujikisa nje kancane ngithi wena ngoba uyikhanda ngizokujikisa nje kancane. Ya. Uthi na yathatha futhi. Kanjalo uyabanjiswa. Uthi njalo. Ngeke ungaphasi komuntu. Ngoba phela unkosikazi wakho. Angeke uba umuhle. Ngezilo ngekuhle emndeni wami. Yasola. Ngiphamukile ngangenza into ontando kubaba umfanise ngema amfundisa zona. Yenza lokho ngicela ukuthi right. Abathi sala kutshela sibonakale. Yabo. Kepha lithi izwi kaNkulunkulu. Ebusa incele kaNkulunkulu ethi ikwephi ke? Ababetshelekile abafo. Ya, ile mazinga lahleka. Ngoba bayibona ukuthi wephi. Bayakwazi ukuthi iwephi ukuze batholele usizo. Tata iloko westick ncike kuNkulunkulu beka la iwe khona. Ngoba phela ufuna kuyiwe la kwenzeka khona inkinga. Miraculously, yaphakama and Acts 8. La uwekhona isha. Ukuzulu. Nami ngisho njalo. Ithi a righteous man falls many times but he rises. Can be 7 times but he rises. Sasuke boba.
Asibambe. Lithi iBhayibheli onqobayo, one who conquers, I will make him a pillar of my temple. Baba, we are the pillars of the temple of God. Baba, yabona ubaba wethu estraight kanje so ngizobezama ke nawo. Uyabaleka rules, guidance, akamnandi. Uyabaleka angikwazi ukuthi kwabaleka manje ungabona nje manje ukuthi amadoda amancane la yashisa leadership baba into wrong yona awungeke ukuthi wenzekela ukubuye futhi uzofuna ukulinda khomba lawo leyo nahlonishwa kwekha otherwise you create bad legal grounds as far as no soul move bakumsele ukubona mfana akekho namhlanje ukhona amsele ayibona le uyisibona